Kuyintokozo ukukhuluma nawe kama kuPastor we-Challenge of League. Ngicela ukuthi inamba oyisenze kuphela uma ungumlandeli, uma uyimemba, uma ungeyona ngayisebenzisa inamba. So ngona next5 number uyangifonela ngoWhatsApp. Sibheka la uphupha isikhwama sokwelapha Simuka Nomvula. Kube nomlandeli owabuza la ngophupha isikhwama sokwelapha Simuka Nomvula. Nake singakusho. Number 1, uma uphupha isikhwama kuphawu olungelubi uma simuka olungasho kungenzeka izitalo zakho zizohamba ziwuthathe lo msebenzi ngoba zifuna ukuthi usaluyekela ukwelapha ngamakhambi. Wayisisho nje kunabantu vele othola ukuthi uqala elaphe ngamakhambi kuhambe basithathe isikhwama selapha ke ngemkhuleko sekukhulekisa abantu. Yabona. 2, kuyenzeka futhi uma uphupha isikhwama kuphawu olungelubi uma simuka oluzobukhoma ukuthi kungenzeka uzohamba ukulahle wena ukwelapha. Kodwa usindiswe ulandele inkolo nevangeli likaNkulunkulu. 3, kwesinye isikhathi-ke singayibheka kanjena uma uphupha isikhwama sokwelapha kungaba uphawu-ke olubalubi uma Simuka Nomvula ngoba lungasho ukuthi kungenzeka umsebenzi wakho wokwelapha uzophazamiseka ngenxa yemithwebulo yabathakathi ngenxa yokuthi-ke isidalwa sizoduba sikuflathele ngenxa mhlawumbe kukhona ongasakwenzanga kahle emsamo bese siduba siwuthatha lo msebenzi usaludla imbumba. Siyabonga besibheka uma kumuka isikhwama sokwelapha.